Ukuthi ke uyindoda, right? Uyindoda noma umuntu wesifazane udiabetic, ne? Thola inhlaba yona le. Uma kuukuthi uyindoda imizwa yakho ayisekho isiblokekile nenkinga yemizwa. Thola yona le nhlaba le, uyisike nje just a small piece like this. Uyithathe uyisuse lamacembe lawa, suse lamacembe la. And then ubese uyayivula nayo kanje, uyivule kanje, sidinga the white jelly part, nalawa amanzi akhona, okay? Uyivule kanje, ubese usika le part le transparent. Le part transparent iyona le ozoyithatha uyifake emanzini, uyisokhe emanzini, or else ungayidla khona inje. Ayibulali umuntu, ayibabi, ayinalutho, yabo. Iya increase even fertility lento. Uyayihlanganisa ne okra, uyihlanganise ne okra, iyanyampuka lento. So uzoyi understand lento engiyisho, iyanyampuka. It's a jelly substance, yabo. It's a jelly substance that comes from this leaf, yabo. So idla funa lento, not gonna die. Ayibabile ikhona lenye inhlaba ebabayo, okay? Siyabonga ke, makube kuhle, makube mhlophe, makhanye, mabaphile kabantu, okay? Siyabonga.